Engasahlukana nebhasi. Lapha akadingi ukwenza nje uthandeke noma yebo, ninjani balaleli? Bebalaleli. Sekuseni kakhulu manje. Akukaza akakaphumi ngisho nelanga. Akashaya nje nanosikisi. Ngicabula lo muthi kuthiwa umgadankawu. Ngiqala ngokukhunga kuqala. Bese ngiyacela kuwona ukuqebula. Waphela ikhona imithi ongamani umanuke nje. Sengukhiphile kwefulani ngawukhunga lo muthi ukuthi ngicela usebenze. Yomkhulu. Wona umgadankawu lo. Amaqulu lawo. Abanye babiza ngesikhukazi esimatsholetshwe. Abanye babiza ngesiyangelele. Yomkhulu. Wona umgadankawu lo. Isikhukazi esimatsholetshwe. Isikhukazi esimatsholetshwe. Yebo. Sithi ke makhosi amakhulu madoda sokuceleke sithi sicela kuwona ukuthi usebenzele entweni esifuna ukusebenza. Bukhona abafethu ubushimane majida ngeke siphike uthola ukuthi umuntu uyasaba nje amantombazane but akhona amajida uthola ukuthi akaqomeki noma ebukeka eswenka but nje kunaleyo nkinga ukuthi akaqomeki mhlawumbe ngenzeka ukuthi kunezinto zakube zimcindezelayo. So mawukuthi unaleyo nkinga ke ubaba uDube inyanga enkulu yasemgababa unohlanga lamasoka. So ukuze ukwazi ukuthi uqomeke uvuse umuzi wakini lolu hlanga ke lisengiswa umuntu onalezo inkinga. Ubaba uDube ke utholakala laphana emgababa eduzane nase tavern ebizwa ngokuthi iSemfezi. So ungamvashela khona mawukuthi ufuna kusebenzele khona noma mhlawumbe akudilivele izinto zakho kaphepha ukuze ukwazi ukuthi uyisebenze wena. So inamba ongamthola kuyona u072 544 6279 ngiyiphindi inamba u072 544 6279. Ubuya bebhizi ke so kuyasiza ukuthi ufone ngoba ubuya travel njengoba nje ngomhla ka25 uzobe ese Cape Town endaweni ekuthiwa iKamakoti rank eCarlsfontein. So ujwayele ukuthi mabe ese Cape Town aye kuleyo rank kanti ngomhla ka5 February futhi uzobe ese Goli lapha ngase Protea Glen Protea Glen ngase Engine Garage. So uzomthola lapho ngomhla ka5 eGoli. Kusiza ukuthi ufone ukuze ukwazi ukuthi umthole ukuthi ungakuphi but isikhathi esiningi nje usebenzela kwakhe emgababa lapha ngase tavern ebizwa ngokuthi Semfezi. So inamba yakhe ngiyiphinde futhi u072 544 6279. Ngiyabonga bafethu nibe nosuku oluhle. Senzele entweni esifuna ukusebenza. Umuthi lo okubuyisa intombi. Yebo. Yes, sicela kuwona simale sukhe. Sifuna ukuthi siwukhunge. Yebo. Hayi ngenhlanhla ethizeke. Ngebalaleli. Ngake ngathola leli gqolo. Khona la kumgadankawu. Omkhulu. Sengiyabona ukuthi hayi angilikhe nalo. Yebo. Akabe salishiya. Yebo. Leli gqolo limila kanje kumgadankawu. Bese liyamila. Leli gqolo. Yebo mkhulu. Azofika ligayeke nalo ke ekhaya ke. Sengakho omunye umuthi ke kodwa manje. Yebo. Sengiyaligaya ke lo muthi kusiza kakhulu emadolweni. Yebo mkhulu. Umila nje kanje emthini omele noma omkhulu njengalalo sengimele ngathola ngale nhlahla. Yebo. Hayi ke sengizosebenza. Ilapho ke balaleli indaba. Manje mkhulu ucela ucacisele nababukeli emakhaya ukuthi konje mkhulu uma usuthatha ilokhuzana siqale nje ngalo osiqale ngawo ukukhuluma ngawo. Uma mkhulu usuthatha imali uya esihlahleni nazo ngoba wenza nje mkhulu uyoshisela isihlahla uyokhuluma nesihlahla ukhuluma naso ngathi ushisa impepho ukhuluma naso uphethe imali. Wenzelani mkhulu uma ngabe wenze njalo? Ukukhunga lokho kuzosebenza. Yebo. Kuzosebenza ube namandla. Sithola amandla kuwona ngoba singamanje sukhe nje. Simafuna siwukhunge. Ucele kuqala mkhulu. Sucele. Yebo. Cele kuwona ukuthi awube namandla. Yebo.
njengamanjena nje usuhleli awumbethe sengikho enhlabathi-ke manje sengiyawumbathisa ukumbathisa lokhu manje ngoba phela ingubo yawo sengiyikhiphile. Ijulile lento mkhulu. Ijulile lento. Yebo. Ngoba manje uma uzoshiya wena ushiye ungambethe uyakhala. Yebo. Ugcine lowo muthi ungasasebenzi. Uthi awusebenzisa umuthi ungasasebenzi. Manje uma uzothenga umuthi u-20 kanti awenziwanga lokho. Ungagcina ungakusebenzelanga lowo muthi wena. Manje usuhloniphekile manje ingubo yawo u-right kanti manje uyamangala phela uma usushiya ungambethe. Yebo. Uyadinga awusasebenzi la uyakhona ukhala. Imithi eminingi iyahlonishwa. Imithi eminingi iyakhungwa. Yebo. Njoba ngukhunga nje. Njoba ngufaka inhlabathi nje. Sengiyawugqokisa. Yebo mkhulu. Ucelile futhi angimalanga ngawukha nje. Awukha nje. Thathile emoyeni nje into nje oyificile nje. Hayi. Sengikwenzile sekwenze kahle. Hayi mkhulu lento ijulile mkhulu lento ayiyona ingane le mkhulu. Hayi yakhungwa. Ingane le mkhulu. Hayi lelo mkhulu ungayithatha phe uma kuthi uyazenza ungayazi yaphi yonke lento ufuna umbathisi unomzana emva ukuthi umkhumuli. Noma usumbathisa umsusweni ingubo yakhe umbathise. Yebo. Ngicele futhi. Ngoba uzokhala athi awungaze wagodola kwaze kwanje kodwa ungenzani lo muntu. Ngithathe engashongo. Usiyafika usuvela umzume nje akazuni. Imithi yenziwa njalo ke eminye ikhungwa nangobuhlalo bomhlophe. Yebo mkhulu. Ikhungwe kwenzeke kahle yonke into. Manje mkhulu uthini ngalabo bathi uma befika mkhulu bakhe yonke into baqothi bashiya imbodo nesisekelo uma befika ehlathini mabeka izimpande mkhulu ngabe yini nje yakha umuntu asuke eyigalo sosikhathi kodwa uthi uyasibuka ihlahla mkhulu sesihlukumezekile kwasona sesipheme kokho sesisele simunyu sihamba nje eze mkhulu isihlahla. Hawa. Ube kakhulu leyo nto ayifuneki. Yebo mkhulu Uma ukhe nje izimpande nje zomuthi vele ulahle lapho ukhe kwasihlahla ngoba nakuthona yodayisa ufuna ukhe into encane elingene ukwenza leyo nto. Yebo. Futhi ungakha nakomunye umuthi. Udlulile phambili komunye. Kancane hawu manje nje. Ukhe esihlahleni esodwa uze wasiceda. Yebo. Wona ukuthi ujaha imali. Hayi sekulungile-ke balelele ngicabanga ukuthi nizwe kahle. Yebo mkhulu. Yebo-ke. Babukele emakhaya niyabona ukuthi uhlelo lokamkhulu ngoba siyaphuthuma. Ngomunye uhle lamba ngolunye uhlelo babukele emakhaya. Lona Bangene ehlahleni. emadukudweni niyabona la kanjani. abahlukile wena mkhulu kimi uyabona bathi hayi endoda hayi mina ngicela ukuthi le mpilo iphele mina bengifaka ubani ngekhanda uyabona bayeza mkhulu bazizele bathi hayi ngicela ukuthi siyiyeke le nto lena omunye bengimbizile namhlanje sisuka khona le msebenzini ngiyisa wena mkhulu ungazi ukuthi ungilwiselani uyabona hayi waxolisa yonke into nanamhlanje sihamba kahle siyaxoxa siyahleka emotweni uyangitshela ukuthi hayi ebe-influence abanye abantu ukuthi bangilwise uyangitshela ukuthi ubani waqala yonke le mpi lena kanje nakanje lo muntu umxabanisi bayeza mkhulu ngokuhlukana kwabo nalana ekuhlaleni abanye bayeza wena mkhulu bafike basho ukuthi hayi ngicela siyiyeke lento angiboni mina ukuthi lento iyaphi ngicela siyekele ukulwa yabona nami ngize ngithuke mkhulu ngithi abantu beza balandelana kangaki ngathi batshelene wena mkhulu uyabona Ngizwa kahle. bajayi bacela ukuthi siyiyeke le nto uyabona ngithi hayi mina bafowethu mina nginankinga ngangingalwe nani kwasekuqaleni uyabona. Yebo ngizwa kahle. zange ngiyiqale le mpi yini enasuke nasusa impi nithi nizongibulala ngingazi ukuthi ngifuna ukubulawelani uyabona bathi hayi umona nje ubani bani nguye bekakudlela umona wathi ithi hayi asisusa impi. Abekho abashayeli mhlawumbe sebesaba ukhulu into enye.
angakatholi wena mkhulu ukuthi bakhona mhlawumbe abashayekile or kanjani kodwa nje abantu abawu-6 beze ngokuhlukana kwabo basho ukuthi ubani uyo waqala ukuthi nobani athi hayi ubani uqale ukuthi ayisikuphungile shaya mathambo shisimpepo ngikhiphe indaba zabo ngikhanyisele gogo ngiyavuma umani bo Yasahlukana nebhasi. umani bo Lapha akadingi ukwenza izinto uthandeke noma